Amen. Bakhona abantu aba ready for the word. Bakhona abantu aba ready for the Abrahamic conference. Asiqaleni ke bazalwane ngifuna ukukhuluma ngayo nje ngize ngiqede but into engifuna kakhulu ukuthi I want to align ibandla kuso isibusiso sika Abraham. Bese sisibona nje ukuthi akamananga nje wabusiswa kwasekuphelela lapho. Kodwa ake siqale sivule izwi Genesis chapter 12. Sifunda amavesi amathathu 1 2 3. Amen. Angazi noma ukhono wala ekhaya ngibona uchawe sifundela kahle kapha. Jesus. Amen. Verse number 1. Yes. uJehova wathi kuAbrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakwenza isizwe esikhulu ngikubusise ngenze igama lakho libe likhulu wena ube yisibusiso. Ngiyakubabusisa abakubusisayo nokuqalekisayo ngiyakumqalekisa. Imndeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Amen. Ngifuna sibuke kancane uShil Bishop uthi ngiyafundisa kakhulu. Ufuna ungibambe uma ungangibambanga mhlambe ungacisha ungangibambe kusasa ngiyobe ngiqede. When we talk about Abrahamic blessing, sikhuluma about the God's covenant promise. Masithi God's covenant promise is a binding agreement kaNkulunkulu nalona ayenzayo ukuthi lokho akushilo uzokwenza ngempela. Alibonge igama lika Jesu. So ke icovenant ubudlelwana kuyona just a contract. Icovenant engahlukaniseki. So ke uNkulunkulu uyenza kuAbraham kodwa engayenzi kuye kuphela. Kodwa eyenza through him. Ikholazala? Because uzocabanga ukuthi icovenant le eyenziwa iyenziwe kuAbraham kuphela kodwa iyenziwe kuye futhi yaphinde yenziwa through him. Likhona abazalwane. And eyenza for ama descendants akhe kushuthi isizukulwane sakhe. Zimbili ke izizukulwane zikaAbraham likhona abazalwane. Kunesizukulwane senyama okungu-Israyeli namaJuda. Amen. Kube ku-Israyeli noma amaJuda bese kuba isizukulwane sikamoya okungama-Gentiles okuyithiki. Uyabona manje? Likhona sambeni. So ke le Abrahamic blessing ifaka spiritual, ifike be spiritual ngoba sonke isibusiso nje spiritual bese siya manifesta sibe physical. Nikhona bazalwane. Iphinde futhi ibe ne generational promise. Kusho ukuthi ayipheli la kuye. Mayithi ngiyakubusisa kanye nenzalo yakho nemndeni yonke egcwele umhlaba ngiyoyibusisa through you. Amen. Kusho ukuthi kunesibusiso noma kunesethembiso esesizukulwane esingapheli. Ngikho zalana. Asibukane ke kuqala ke singakashumayeli besachaza sibuka ukuthi ungubani yena lo Abraham esikhuluma ngaye. Because siyazi ukuthi kokuqala igama lakhe ubebizwa ukuthi uAbraham okusho ukuthi is an exalted father. Amen. The lifted up, the honored father. Ubaba ohlukanisiwe umuntu okuyi high position. Igama lithi Abraham. Amen. Is an exalted father. Kodwa later uNkulunkulu sashaya background. uNkulunkulu wamshintsha from Abraham to Abraham because bengeke kulunge uAbraham agcine enguAbraham because leliyazwi leliyana elithi ke I will verse 2 later I will make you into a great nations. Bengeke ligcwaliseke mayisengu Abraham. Kodwa kwafanele abe nguAbraham elizobe selithi khona ungubaba wezizwe eziningi. Ngithanda lelithi he is a father of a multitude. Likhona zalwana. Kuyenzeka ke uAbraham angabi ubaba wakho
ungangena esibusisweni sizohamba sifike khona likhonza la so ke leyo ndaba siyithola ku Genesis chapter 17 athi khona you are no longer you will be no longer will you be called Abraham. Your name will be Abraham, for I have made you a father of many nations, or a father of multitudes. Umuntu yenziwa. Amen. Enziwa ilona ambizile. So Abraham ke uzalwa ke nguyise wakhe ke okhonza iThixo. Ngeke ngilifunde ivesi uzoyitholela uma uJoshua ekhuluma ngayo ku24 verse u2. uTera ubaba wakhe beyikhonzela nje iThixo engenendaba noNkulunkulu kwasho ukuthi isandla sikaNkulunkulu uside bafowethu. uNkulunkulu akanandaba ukuthi background yakhe ithini. uNkulunkulu akanandaba ukuthi ekhaya nikhonza hlobo luni likaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu mayifuna ukukhanda isivumelwano sakho ungena phakathi ekhaya. Kunama idols nigomonqa nishisa nenza yonke into. Kodwa ma uNkulunkulu efuna ukukhanda isivumelwano nomuntu, efuna ukukhanda icovenant, uyangena fohle phakathi. Alibonge igama. Wenze njalo ke kukhonzwa iThixo, wangena uNkulunkulu, wafike wafohla, wayithathela uAbraham wakhanda naye isivumelwano. Likhona bazala? Ngoba wayefuna uqala kahle icovenant naye. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ke ngishilo ngathi ke akanankinga uyayibiza an idol worshipper mayifuna ukuyifaka kwicovenant yakhe. Kodwa ke sibambene la into ayishoyo ke uma embiza umuntu ngoba uNkulunkulu ufanele siyibambe lento esiyenzeka manje ukuthi uNkulunkulu uyasibiza sibizele kuyisalvation. Kodwa bese senza into eyodwa singayenzi lento uNkulunkulu wa-instruct uAbraham. Uthi ke awufunda uverse 1 ngema. Uverse 1 verse number 1. yes. Kon 12 yes. uJehova wathi kuAbrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo. Okay, uthi uNkulunkulu uthi phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo. Amen. Bese thini ke lapho? Uye ezweni engiyakukhombisa Uye lona. ezweni engiyakukhombisa lona. Number 1 la uNkulunkulu la mayibiza uAbraham. Lithi iBhayibheli number 1, uAbraham responded to the call. Amen. Kodwa into eyodwa lethi bifuna iobedience mayibizwa. Number 1 iobedience ukuthi akaphume. Because uNkulunkulu akakwazi ukwenza icovenant nomuntu ongaphumile osesixukwini. Alibonge igama lika Jesu. Uthi ngoba uNkulunkulu akanandaba nezithixo zikaThera. Kodwa umuntu afuna ukwenza naye icovenant ufuna shiyile. Bese enza icovenant naye ngoba enze njani bazalwane? Eshiyile, ephumile. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. So, Abraham responded to the call. This was the first obedience. When uNkulunkulu ekubiza, uyaphuma. So Abraham kwafanele ashiye ifamily yakhe, ashiye izwe lakhe, separate for God purpose. Because you can't carry the new covenant with the old influences. You can't carry the new covenant with the old influences. Likhona bazalwane. Lithi iBhayibheli awukwazi ukuthela iwayini elisha esimvabeni ezindala. Alibonge igama lika. So, ibingeke yakheka icovenant noAbraham ephakathi endlini kaThera. Kunabantu abazidileyayo angabe sebekude kakhulu nekholi kaNkulunkulu ukuthi lapho abahleli khona uNkulunkulu akabadingi khona. Hallelujah. Kuba konke ngithanda. So ke uAbraham ke bakudinga ukuthi athathe steps eobedience. Ngoba uNkulunkulu umlinde endaweni yeobedience. Sometimes emendaweni ngenxa ukuthi siyasidelaya so. Ngifuna uverse 2 obeka verse number 2. Uverse 3. Yeah, ngifuna 3. Verse number 3. Yeah. Ngiyakubabusisa ababusisa. Okay. Fund verse 2. Yeah, verse 2. Verse number 2. Yes.
ngiyakukwenza isizwe esikhulu. Okay, number 1. Uthi ngiyokwenza ini? Isizwe esikhulu. Ezweni likayiseni. Number funda futhi. Ngiyakwenza isizwe esikhulu. Ngiyokwenza isizwe esikhulu. Ngikubusise. Ngikubusise. Ngenze igama lakho libe likhulu. Ngenze igama lakho libe likhulu. Wena ube isibusiso. Wena ube isibusiso. Kodwa akwenzeki lapha endlini kaBaba wakho. Kodwa lento kusho ukuthi uNkulunkulu ubani ababili abashesha abancane nje. Come here, I want to demonstrate here. I am mfundisi. Any young, come worship us, come here. Uzani matabang. Oh, waza cha. Awu, sumisa befundisi. Oh, yiza ngapha la mfundi. Oh, yeah, mana la. La uNkulunkulu ukhuluma umila eKenani. Nikoleza la? Ukhuluma ume eKenani. Uthi ena phu Abraham. uAbraham ulapha. Uthi phu funda kusambeka. Ngiyakwenza isizwe esikhulu ngikubusise. Uthi ngiyakwenza isizwe esikhulu. Usho umi endaweni lapha azomenza khona isizwe sinjani? Esikhulu. Ngoba uma uNkulunkulu ekubiza, ukubiza usuke endaweni lapha azokwenza khona. Akeze ukwenziwa uAbraham la. Kodwa into ezokwenza uAbraham abe isizwe esikhulu ukuthi enze njani? Aphume. Ngoba indawo yokwenziwa akuyona le. Kayise kodwa indawo yokwenziwa ilapha ya. That's a reason sibe namakholwa angenziwe ngoba ahleli endlini kaThera. Kodwa uNkulunkulu ubalindele lapha ya eKenani. Ikhona la. Nansa yini uAbraham ayenzayo? Saqhubeka sa. uAbraham mayiphuma. Uphuma ufika wakha eHaran. La ngashiwo ngokhona. Wakha eHaran. eHarana indodana leli gama libizwe ngendodana kaThera. Cabanga yona ayina covenant noNkulunkulu. Kusho ukuthi yona njobe isifile ife uvela uyise kukhonza uyiThixo. Wafika lo wakha endaweni kwi-altari still le yiThixo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akashongo lutho kuAbraham. Ngoba akekho lapha mfuna khona. Hallelujah. iHaran ibizwa ukuthi is a place of delay. Haran is a place of delay. Into zakho ilapha eKenani kodwa wakhe eHaran. Ukuthi udibana nalento uNkulunkulu ayishilo. Kodwa ukuze uAbraham abe isizwe esikhulu kufanele abe seKenani. Lapho uNkulunkulu amfuna khona. Akeze ukwenziwe endleleni kodwa awubuza umakhelwane ntanzi ufikileni lapho uNkulunkulu athi ufuna ube khona. Singahlala sheshe. Khona sobamba isikhathi. Uthi I will bless those who bless you and curse those who treat you with contempt. All the families on earth will be blessed through you. So it's terms of kaNkulunkulu lesi asisho ukuthi ke uyawukhombisa ifavor kulabo abamhlonipha nabamhonorishayo. Amen. So ke this is the greatest promise uNkulunkulu asens, because uNkulunkulu intention yakhe is to bring salvation and a blessing to every nation through Abraham's offspring. ITestament elisha lisifundisa ukuthi ke leso sethembiso leso sagcwaliseka ngokufika kukaKristu Jesu. Ngafunda ngisheshe nake sizofundelwa nekhaya ngesingisi. Uthi ke uGenesis chapter 17 verse 6 no 7 uthi I will make you extremely fruitful, your descendants will become many nations and kings will be amongst them. But said I will confirm my covenant with you and your descendants after you from generation to generation. This is the everlasting covenant. I will always be your God and the God of your descendants after you. So ke uNkulunkulu ke labo bantu aba obey izwi kaNkulunkulu ubanikeza isethembiso esikhulu. Nikholezalana. Esizofika sibe kwi manifestation
kodwa noma singadelaya kodwa manje wecovenant noNkulunkulu sizokwenzeka. Likho labazalwane. So ke thina ke bazalwane angiyabona thina ke sikuphi ke ngifuna sibambe into ethi we have established the covenant noNkulunkulu ngoKristu ke thina uJesu. Likho labazalwane. Sikhande thini sethembiso noNkulunkulu ngoKristu uJesu. Angithi thina ngitheke ithi thina we are not the descendants kaAbraham ngokobuzwe babaJuda kodwa thina siyisizukulwane noma siyiseed kaAbraham ngenxa kaJesu. Ake sifundeni Galatians chapter 3 verse 14 no 29. Hallelujah. Galatians 3:14 verse 29. Chapter number 3 Verse 14. verse number 14. Yes. Ukuba isibusiso sika Abrahama ngoKristu Jesu sifike kubo abezizwe. Yeah. Ukuze samkeliswe isithembiso sika moya ngokholwa. Okay. Verse number Verse 29. Verse number 29. Kepha uma ningabaka Kristu Yebo. seniyinzalo kaAbrahama Yebo. niyizindlalifa ngokwesithembiso. Niyindlalifa nani? Ngokwesithembiso. Sengaleli verse singalihlanganisa ke sihlanganise ke no Genesis 25 verse lika 5 no 6. Ake ngiqale ngifunde 25 5 no 6. Funa nilizwe le ukuthi niyizindlalifa ngokwesethembiso. Sibona uAbraham ekufulfilla umuntu oyindlalifa ngokwesethembiso ngabantwana bakho benyama. Verse 5 uthini? Verse number 5. Yes. uAbrahama wamnika uIsaka konke anakho. uAbraham wamnika uIsaka konke angithi angithi uIsaka ube umntwana wani bezalwane wesethembiso. Umntwana wani bazalwane wesethembiso. Uma engewesethembiso uthi uyindlalifa yakho konke uAbraham anakho. Nikhola bazalwane. So uyindlalifa yakho hayi okuncane kodwa konke so ngamanye amazwi lokhu uKristu ayikho nathi siyikho, lokhu uKristu anakho nathi sinakho. Isaac was the son of the promise. Funda verse 6 ufuna sizwe akubamizwanga verse 5. Verse number 5. Yes. uAbrahama wamnika uIsaka Yebo. konke Konke anakho. anakho. Verse 6 zobona kumehluko. Kepha amadodana ezancinza zika Abrahama uAbrahama wawanika izipho nje. Amadodana number 1 omkakhe uKhethura kanye nezancinza zakhe. Abraham sizokuthiwa wanikwa konke anakho uIsaac. But mase kufika kumadodana lithi banikezwe izipho nje. Alibonge igama lika Jesu. Namhlanje ngizomemezela ukuthi sizindlalifa kanye noKristu. Asibe abantu bezipho nje. Asamukaliswa kodwa sakhe isethembiso, sakhe isivumelwane esiqinileyo noNkulunkulu. Ngaye uAbraham, ngaye uKristu thina sizindlalifa. Konke uNkulunkulu acabanga ukusinikeza khona. Let me explain kancane hlala phansi. Abantu bezipho bishop. Abantu bezipho abantu abangazona indlalifa kanye noKristu. Abantu bezipho abantu abangangenanga ngesango. Abantu bezipho abantu abangamemukelanga uJesu eyinkosi nomsindisi. Abantu bezipho abantu abangahlangananga ngegazi lika Jesu. Abantu bezipho abantu abangaphandle. Kodwa thina sizindlalifa kanye naye uKristu. Nikolazala. Abantu bezipho abantu beyinhlanhla. Abantu ababonga ukuthi awunkosi awukwenze kwinto ethize. Bethuka ngoba abantu bani bazalwa beyinhlanhla. Thina makwenzeka into sivele siyazi ukuthi vele ingeyethu ngoba singabantu besethembiso.
singabantu abangene ngesabo. Ayikho into kubantwana bakaNkulunkulu eyenzeka accidental. Mase sizofakaza sizothi hayi sizobika bandleni ukuthi usephinde wenza njalo kwabangcwele. Ngoba thina siba abantu bezipho kodwa singabantu besivumelwano. Sizendlalifa. Hallelujah. Uthi 14 because we are the partakers of Abraham's blessing. Singena bafowethu, singena ngoverse 14 kuGalatians chapter 3 ethi through Christ Jesus God has blessed the Gentiles. Ama-Gentiles abezizwe yithi. Nikhola bazalwane. Uma kuthiwa kuyobusiswa nezizwe eziningi kwase kubala bezizwe kwabalwa thina. Nikhola bazalwane. Bese kuthiwa the same blessing he promised to Abraham so that we who are believers might receive the promise Holy Spirit through faith. The same blessing ayifana kalo lokhu uNkulunkulu akubusi akutshela uAbraham kuyafana nesikutholayo hayi ukuthi cishe kufane kuyikho yini na sizindlalifa singabantu besivumelwano singene sathi khaxa kwesethembiso thanda uverse 9 uthini uverse 29 verse 29 kona lapha yes verse number 29 yes kepha uma ningabaka Kristu yes seniyinzalo kaAbraham yebo nizindlalifa ngokwesithembiso kuna condition ke la uthini mfundo kuna condition kepha uma lithi kepha uma ningabaka Kristu seniyinzalo kaAbraham nizindlalifa awulifunde ke opposite kepha uma ningesiba baka Kristu verse number 29 nakya kepha uma ya ningebona abaka Kristu anisiyo inzalo kaAbraham anisizi indlalifa ngokwesithembiso kusho ukuthi lento kukuwe ukuthi uyafuna yini ukuba indlalifa kanye naye ngokuthi ube ngokaKristu bese uba indlali aha kusho ukuthi lento ayenzeki automatically lento yenzeka through Romans chapter 10 verse 9 uma umuntu evuma ngomlomo ekholwa ngenhliziyo uyakusindisa ukuthi uJesu uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindisa. Yes, condition number 1 uma uvuma shuthi mawuqeda uvuma automatically uyangena unikezwe isihlalo uma kuthiwa uKristu uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu konke abavumile bahleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu kanye naye bazindlalifa kanye naye babusa kanye naye cabanga manje cabanga hey lapha ezweni kuyabanda uma kuthiwa lapha kithi uba ngisuka emzini omkhulu uma kuthiwa kuyena wakwamanlo kuthiwa ngakwamanqele uzengeniswa miningi imikhuba eyenziwayo kuthiwa kuzofakwa mina esibongweni sakwamanqele kodwa lento leli verse lithini verse ufuna ibonde ilula kanjani asike etendeni kepha uma ningabaka Kristu seniyinzalo kaAbraham nizindlalifa ngokwesethembiso same time hayi ukuthi kuzohamba inyanga mawuqeda umamukela inkosi nomsindisi same time usungokaka Kristu same time uyinzalo kaAbraham same time uyindlalifa ngokwesethembiso just like that. Awutshela umakhelwane thana usayena owezizwe thana uyindlalifa wena kaKristu
kanye noKristu. Because uma ungaphandle kaKristu, uma ungaphandle kabantu bazalwane, awuyona indlela efaka kanye naye. Angithi sikuye bazalwane. Sikuye ubana uKristu. Lento imnandi nje uve awungeniswa ngalothu uvela ube kuye. Bese uzizwe lithi umuntu ekuKristu ekuye. Uma ekuye bese kuthiwa uyisidalwa esinjani. Bese kuthiwa kwakuqala kunjani. Udlulile bheka sekuvele okusha. Ngivela kuwe izolo. Kade ngingenye into mangiphuma kuKristu. Ngiphume sengenye into. Akwazi ukudibana naye. Uphinde ufane kanye naye. Make wahlangana naye. Into yokuqala uvela thatha isibusiso sikaAbraham. Athi nasi imsomo sithatha sesingesakho. Uthi mawusiphethe isibusiso sikaAbraham bese athi number 2 uzuyidlala ifakanye noKristu. Uthi wena awusangidla number 3 akushintshe position uhlale ngakwasekunene sikaNkulunkulu. Uma navuswa kanye noKristu funana kwaphezulu lapho kuphila kwenu kufihliwe kunye naye. So amaJuda abantu isizukulwane sikaAbraham bathi na we are a spiritual seed through faith not bloodline. Lento ethi through faith asidingi ukuthi uthathe isizukulwane sikaAbraham ezalwe ngegazi uyothatha igazi bese uthathe lethu uthi yokwenza iDNA izofika iphile. Kodwa mawuthatha igazi lika Jesu bese uthathe lethu izofika lisabe ukuthi impela laba ngabathenga ngelami igazi. Asisahlukaniseki naye. Sahlukaniseki. Hallelujah. So Abraham was blessed in all things. He was blessed in all things. Thandi wabusiswa kukho konke. Amtshela thandi wabusiswa kukho konke. Bathi ingakho nami ngibuswe kukho konke. Akukho ongakufanele. Kan mtshela makhelwane thana akukho ongakufanele. Akukho ongakufanele. Akukho ongakufanele. Uzobuka lento lesibusiso masamba generation to generation. Generation uma ifika undodana yakhe le ndoda ngenxa yesibusiso yayivela ikhombe umhlabathi owomile owugwadule ongekho sho nento ekhombisayo kungenamvula ifika ihlabe kanje ithi vele kuqhuma amanzi. Ngiyashumela khona abangizwa abantu abamba lesibusiso aphinda adlule kuphuma amanzi aphinda ahlaba kuphuma amanzi acasuka amaFilisti athi angeke manje selifile leli khehla kwasho ukuthi awalizwanga izwi elabusisi lakhulunywa kuAbraham ukuthi kubusiswa yena kuze kubusiswe nesizukulwane sakhe. Yafika indodana yahamba yabuza kubelusi yathi iphi lemthombo yembiwo ubaba la. Lithi iBhayibheli bezabelusa bamkhomba bathi nakho. Yafika indodana ethwele isibusiso sikayisi. Yezana ngoba bengashumayela shenga ukuthi mawude besele ivangeli lesiphambano kukhona isibusiso esigodlela izingane zakho ayothi noma usungasekho kodwa into esibusiso sahlala kuwe siflow from generation to generation. Afike uAbraham uIsaac twala qhuma amashu kuthiwa babona abantu upho omunye basho ukuthi izithayilanazo zizomelana nomuntu wesibusiso okukhulunywa izwi hayi izwi nje kwenziwe icovenant. Nikhona let me tell you bazalwane uBishop yazi ukuthi bazalwane declared one and the same word ebandleni lamukelwe ngabantu the sons of Keturah and the sons of Abraham and the promised son of Abraham silamukele sonke ngendlela efanayo kodwa uma sekufanele iqhume
lingaqhumi ngendlela efanayo ngoba omunye uyisethembiso, omunye ungena ngopotsha igenge yezipho. Uthi uma uqeda ukuthola uyazozalana, uyazi igenge yezipho uyibona kanjani bazalwane? Ngoba uNkulunkulu uke ba test abantu bafike la sibakhulekele inkosi ivele ibapha izipho. Acabanga ukuthi ikho ngempela kanti isipho. Aqeda hamba yosidla le ngaphandle njengendodana yolahleka. Asidle mathi uyabona sibona siphela. Abuya agijima azomukela ini bazalwane. Yingakho uJesu abakhuza lapha abafundi bakhe ethi funani umbuso kaNkulunkulu uqala. Nakho nokulunga. Bese ethi khona konke lokhu kuyakuneza. Bese ethi abezizwe bayakufunisisa. Kodwa nina ngoba ningabe sibusisa nikufuni ngoba vele kungokwenu. Nikhona bazalwane? So kholwa inkosi uJesu kune provision vele ekhona isibuso ohlala ku noma ungakakutholi. Kodwa kuyeza noma kungadileya kodwa kuyeza ngoba ungayisibusisi. Nikhona bazalwane? Tshela makhelwane. Thana I'm blessed beyond measure. Thana I'm prospering through Christ. Thana I lack nothing. Thana my nations is blessed. Thana my seed is blessed. Thana I'm blessed beyond measure. Thana nginakho konke ngayo uKristu. Thana lokhu uKristu anakho nami nginakho. Thana lokhu ayikho nami ngiyikho. We walk kwi-Abrahamic blessing ngoKristu Jesu. Sibhukuda abafowethu esibusisiwe. Ungasiboni wena ngazuthi siyashizila namhlanje. Kahle kahle thina singabe sibusisa. Ngoba isibusisa uzuqala ukusibona sibe material. Kodwa isibusisa soba spiritual. Sisakuduza abafowethu ukuthi akabonakale siyakuba yikho. Makhelwane awuzwa. Makhelwane. Thane ongcine ngiyikho inkonzo ingakangeni. Khuluma. Thane ongcine ngiyikho inkonzo ingakangeni. Thana ngisafani. Thana I'm blessed beyond a measure because I understand the Abrahamic blessing. Hallelujah. Weba fowethu nibusiswe. Bafowethu akekho uthi awuthi xoxa into ebhlungu. Yabona nje usumamukela uKristu. Ngisho namazwi akhulunywa kuwe esiqalekiso. Ufika uKristu wahlangula incwadi yeqala. Wathwesa umqhele wameva represent isiqalekiso ukuthi nabo bonke abaqalekiswayo ngoKristu Jesu ngeke besaphila esiqalekisweni. But when udinga ulwazi lokuthi uphile esibusisweni. Uthi uma uvuka ekseni imali engekho yokuthenga isinkwa. Uthi kodwa mina ngizwe kahle. Uthi ngiphile esibusisweni. Ngiyasizwa ngaphakathi. Lokho enikubona ngaphandle akusikho lokho engikho ngaphakathi. Hallelujah. So abantu bezwe bengasibuka nje. Becabanga ukuthi asiyo lento uKristu ayishiloyo ukuthi sizothandaza singakudala. Nansi enye into uAbraham waye obedience eyintweni eziningi. Abraham waye obedient eyintweni eziningi because uma uzoba yikholweni ngaqapheli isibusa sizokumanifesta. Let me tell you bazalwane, sonke sisindisiwe, sibusisekile. Niyazwana? Sibusi kodwa into eshoda imanifestation yezwe lakhulunywa kithi. Kungenze uyazoshoyisa kungenzeka ukuthi ukholo uzufe through obedience lengamanifestiswa. Aqala kuwe. Lithi iBhayibheli uma uAbraham esihamba nendodana yomfowabo uLoti uNkulunkulu wathula. Umhlaba ehlukana.
wezwa izwi likaNkulunkulu ngoba neassociation ingalithulisa izwi likaNkulunkulu because la ngalesikhathi esakhe eHarana uNkulunkulu akashongo lutho wazi wathatha istep wahamba wayekhana uNkulunkulu ethi bheka nanti izwi engenkulu because la number 1 mawufunda ngenxa isikhathi ufuna ubamba isikhathi Genesis chapter 14 verse 21 to 23 the king of Sodom said to Abraham, give back my people who were captured, but you may keep for yourself all the goods you have recovered. Abraham replied to the king of Sodom, I solemnly swear to the Lord, God most high, creator of heaven and earth, that I will not take so much as a single thread or sandal thong from what belongs to you. Otherwise you might say, I am the one who made Abraham rich. Bamba leyo nto le. Abraham nansenye into aba obedience ngayo wa refuse ukuthatha ingcebo yase Sodom. Wa refuse ukuthatha ingcebo yakhe bazalwane. Hayi niyangizwa ngeke ngikhuluma. uAbraham wenzile bazalwane wanqaba ukuthatha ingcebo yase uthi uma kungakenzeka iphutha ngiyithathe lento uzohamba uncoma ngami ukuthi ungibona ngibusisekile nje inkosi yase Sodom kanti lapha kimi kukhulumiswe uthe uNkulunkulu bandla laseRawusa anginixoxela ukuthi ningayithathi ingcebo yase Sodom kodwa lindaniswe lesethembiso noma ungalibona engazi ukuthi liyadileya kodwa lizo manifesta obedience because integrity is more valuable than a wealth gain. Nansenye into he offered Isaac to God without any complaint. Waba obedient. Genesis chapter 22 verse 1 to 2. Sometime later God tested Abraham's faith. Abraham God called. Yes, he replied, here I am. Take your son, your only son. Turn your only son. Take your son, your only. Awubuza umakhelwane thana ungayithatha nona indodana yakhe yodwa. Khonani. Ngayithatha yonikela ngayo. Bese ke take your son, the only son. Yes, Isaac. Yamuzwa aqinisekisa. Uyaqalaza Abraham uthi yiphi indoda uthi yes Isaac. Awu uNkulunkulu. Ukhuluma kanjani ngoba mina bese ngina 75 years ingenamntwana. Ngathi ungikhiphe ezweni likababa wathi ngiyoba uyise wezizwe usudlala ngami and ngihlale uAbraham wahlala 25 years elinde isethembiso bangabuza ukuthi bangaka abakhonza eRawusi asebeqede 25 years akekho angithi ngoba sikawuqede 25 years angithi akekho kodwa khona abanye sebaphuma bahlelo ukulinda isethembiso kodwa uAbraham akazange yekwelinye ialtar wahlala for 25 years beze bemhleka abantu bethi iphi kanti uthi wena uyise wezizwe eziningi ngathi yebo ngiyazizwa izwizela ngaphakathi bathiwa wena usuzwashintsha ngisho negama lakho ukuba uAbraham ngoba wena you were an exalted father now you are the father of the multitude athi yebo ngiyazizwa zikimi ngaphakathi kodwa awunaki ngisho umntwana athi kulungile kuphela 10 years athi kodwa ngimnyamkholo thembisile ukuthi noma ngenzanga namhlanje kodwa nizokwenza ngoba as long ethembisile bafowethu uNkulunkulu isethembiso sakhe yizwi likaNkulunkulu no matter how he may delay to fulfill his promise but surely goodness and mercy will follow you 25 years kodwa 25 kodwa thatha yena lo wesethembiso umlinde for 25 years hambi entabeni eMoriya wenze khona umnikelo ngaye entabeni yokuthombisa uyenyuka uAbraham mhlawumbe wayekhathele kodwa ebanjwe into eyodwa ukuthi izwi lakhe aliwona manga liyiqiniso kungazi ukuthi njoba uAbraham bazalwane ukwakuhlola ukukholwa kwakhe. Hallelujah. Let me tell you, bazalwane, blessing does not eliminate the need of sacrifice. Noma ubususekile uyadinga ukwenza mhlatshelo.
ukubusiseka kwakho. Bazalwane, can you imagine bazalwane? 25 years kwathiwa akathatha 100%. Hayi kodwa, because Isaac was 100%. Sizwe sonke sakwa Israel kwafanele siphume ku-Isaac through amadodana akhe. Futhi nje angithi leyodwa uJacob ngiyambona uEsau ngifuna ukukhuluma ngaye ngoba ngimazi ukuthi waphinda waba yini wafana njengama sons of Keturah. Ngikhuluma ngalo leyodwa izizwe 12 tribes nalapho uJesu azophuma khona kulele kuIsaac uthi uNkulunkulu uthatha yena lo 100 bafowethu abangezwa abantu ngathi khona umuntu ongizwayo. Uyambona 100% wakho wonke unawo olindele ukwenza u1 no2 no3 no4 athi uNkulunkulu I want to test your blessing, I want to test your faith, take your 100 ka 25 years uyonikela ngawo. Ngihlanga funda lelizwi ngafunda into eyodwa ukuthi uma uAbraham wakwazi ukuthatha u100%, ngicinga noma yini enginaye engayineza uNkulunkulu enkulu lena engeke ngaba nayo. I refuse to give with standard parts ngoba ngeke ngabona indoda iphethe 100% wayo inyuka kuyotestwa ifaith yakho, because if faith require obedience, even uNkulunkulu ama instructions akhe emakhulu for obedience, faith. Can you bring your best Isaac to the Lord? Ulethe altar awumncane amen, ulethe altar njengo Abraham. Hallelujah. Because God reward faithful, obedient people. Because true prosperity includes trusting God more than possession or personal comfort. True prosperity includes God or trusting God. Phumelela kufaka nokwethemba uNkulunkulu ngakho konke onakho. Ikhola bazalwane. Nansi enye into sesiyavala soqeda kusasa. Ibambe la, to be blessed does not mean the absence of challenges. Nansi enye into, to be blessed does not mean the absence of challenges. Abantu ababusisekile aya challenge. Sizombuka kancane kuAbraham. Number 1, i-challenge number 1 ilena ethi nje uthe number 1 nje uthe esezala umntwana nje kodwa akalethe yedwa esemlinde for 25 years akamnikela. Bese challenge number 1 nokuthi uSara nje waba ne challenge ukuthi biological waba inyumba iwashi seliphelile abantu sebemhleka, kodwa siyafunda ukuthi ziyalindwa izethembiso zikaNkulunkulu. Wesibili, Genesis chapter 14 verse 14 uzoyifundela ekhaya. Abantu ababusisekile balwa izimpi zabanye. No matter labo bantu bahlukane kanjani na. Just imagine kubangwa nje kuxabana belusi. Abraham uhlukana nendodana yomfowabo. Uyinikeza izwe elihle, because number 1 nansenye into futhi, okay, niyayibona lento ukuthi uAbraham wanikeza wathi akakhethe uLot izwe alithandayo elihle. There's a sign ukuthi uAbraham even was blessed. He was a generous giver. He gave generously. Wanikela ngokusenhlizweni nangokungaphezulu wathi take a land. Noma uNkulunkulu engithembisela take a land. Ngoba mina ngowesibusiso ngiyodabula ezweni noma lingenamanzi kodwa libe namanzi. Ikhona zalana. Lithi iBhayibheli uyalwa lapha yana uLot. Lithi wa organize 318 men. Wahamba umkhulula because umuntu blessed
ulwa izimpi zabanye abantu. Hallelujah. Hallelujah. Again, ultimate challenge lengikhulume ngayo yokuthi wanikela ngendodana yakho eyedwa. Bese to James chapter 1 verse 2 kuya ku4. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind comes your way, consider it an opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. Yabona ke la ke uJames asitshela khona ukuthi ke anothi ukuthokoza kodwa uma kufika inhlupheko, anothi ukuthokoza kodwa, because ukubusiseka asiphili ngaphandle. Ukubusiseka kusho ukuthi asinazi izimpi, asinazi inselo, inselo zikhona, kodwa iBhayibheli anothi ukuthokoza kodwa. Sesiyathandaza bazalwane. Ngifuna namhlanje si understand into yokuthi ke iblessing yami engiyamukele noKristu ayikuphela lapha kimi. Ngixoxelwa enye inceke omunye umuntu owayikhonza nomama, ufuna ukuzwa lento esibusisi yecovenant. Umama ekholwe sindisiwe, uthi ena lo mama wayehlala ethandaza njalo, ethi abantwana bambonke akekho oyongakholwa. Uthi njalo mayisenkonzweni ethi akekho oyongakholwa. Uthi wayesezela umntwana wonke uthi bonke ngibakho, akekho ngenza isivumelano noNkulunkulu bayokholwa futhi bayoseva endlini kaNkulunkulu. Guess what? Because any covenant that you made with God is flow into your generation. Kumama soba u6, sonke soba u6 sasindiswa. 2 of us singabefundisi. The rest bonke bayaseva banama department enkozini, they are working in the house of the Lord, because God lo amzali wenza isethembiso. Let us stand on our feet. Tshela makholwa nthani ngibusisekile ngongaphezu kwamandla onke. Ngithetha ngisweli lutho. Thani nginakho konke ngayo uKristu. Thani sibusiso sika Abraham siphezu kwami ngoKristu Jesu. Thani umndeni wami ubusisekile, nenzalo yami yonke ibusisekile. Angiseke ukuhlupheka ngoba ukhokho wami uAbraham akazahlupheka, noKristu Jesu akazahlupheka. Ayikho inhlupheko emndenini wami. I'm blessed beyond the measure. Sisiyathandaza. Ngifuna ukula ngoba kuthiwa ke uma sizindla lifakanye noKristu, uma nje singaba kaKristu sizindla lifakanye naye. Angifuni ukuyeqa leyo. Kungakhona khona ovakashile othi kodwa ngiyona indlela lifakanye noKristu. Ngoba ngifuna sokwenza manje sikwenze sesindla lifakanye noKristu. Understand to partake. Uma kukhona athi ngicela ukukholwa nguwe Jesu, ongakaza sindiswa phakamisa isandla sakhe sithandaze naye egama lika Jesu. Mayikhona nje leyo asifuna ukwenza iphutha sithathe ngazi ukuthi sonke sizindla lifa sonke. Khona siphakamisa isandla. Inkosi kubusise ma, Inkosi kubusise. Inkosi kubusise. Khona umunye athi Jesu ngiyadinga. Amen. Athi Jesu ngiyadinga, amen. Ngiyadinga ebusuku. Inkosi kubusise ma. Khona umunye ngicela bevele bezibalekele lama ashas bezela. Ngoba ngifuna sithandaze manje. Beze ngaphambili. Nibadlulise ngale beze sobathandazela. Lo musongaka omangali sayo, lo musonga ongaka omangali bengingubani mina wangenze umusonga bengingubani